Oh siyakubingelela mbukeli lapho ngasekhaya kuyo iMakhiwa TV sila endaweni yakhona eFriday esikoleni sasePioneer lapho kwenza uqhubeka khona imidlalo khona yabantu besifazana lapho okwenza khona iNetball sinobaba Meya ke la osodolobha wakhona emkhandlini wabaqulusi uzosichazela ke asibeke esithombeni ukuthi kwenzakalani ngoba sila ibaqulusini. Sakazi ngiyabingelela kuwe nababukeli beMakhiwa TV. Namhlanje usuku oluyingqayizivele ebaqulusini lapho khona njengomkhandlu wabaqulusi sihoste umdlalo weNetball ezingeni likazwelonke wabadlali abaneminyaka engaphezulu kwama40. Lemidlalo isidlala okwesithupha. Kodwa okubalekile kuwemsakazi ukuthi uqonde kuyaqala ukuba ihost idolobha elincane njengabaqulusi yonke leminyaka lezigaba ezinhlanu ibihosta ama cities ongabala phakathi oMangaung ubale phakathi oPolokwane ubale phakathi oDurban. Kuyaqala nje ukuthi ba idolobha elincane njengeFryhead lihoste lemidlalo kodwa no uma ungabuka nje la emva kwenu kuyaphithizela bakhona abadlali ama team they are happy ukuba seFryhead. Futhi ke iFryhead ngeke iphinde ifane ukudlula lemidlalo ngoba izolo iFryhead ibigcwele amanye ama-team afike ekuthangi alala la iFryhead izolo balalile namhlanje bazolala abanye bazolala ngisho kusasa bahambe ngesonto ngakho ama-B&B na zonke indawo zethu zokulala eFryhead zigcwele laba bantu baya ukudla bakuthenga $8 zaseFryhead ngakho balethe ibhizinisi elikhulu kabi sengizule ngabagqugquzeli balomcimbi ukuthi bacabanga ukuthi ikiphinde ibuye futhi ize Fryhead sengibaqinisekisile ukuthi hayi thina njengomkhandlu siyimukela ngezandla ezimhlophe nalapho khona siyobambisana nomkhandlu wesifunda iZululand ukuthi siphinde futhi siba welcome very warmly. Yes. Baba Meya okunye nje la ungasichazela khona la usibeke kakhulu nje esithombeni ukuthi ngoba lemidlalo selokhu yaqala ngawo unyaka 2021 siqede iminyaka mhlambe eyisithupha ikona kuyikuphi lokhu mhlambe okusilekelelayo sindawo yaseFryhead onje utourism wonke abantu abafikayo sila eFryhead. Abaqulusi they are very rich entweni tourism. It's just that nje nathi njengomkhandlu we are trying to find ourselves ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi senyusa izinga lifike kwelilindelekile kodwa sike sakhuluma ne management ukuthi kuzofuneka ke sikulwele ukuthi si revive itourism ngoba kuningi sinama attractions amaningi angadonsa abantu ezingeni likazwelonke ngisho nasemazweni angaphandle kuba bazovakasha ebaqulusini babona indawo abezwa ngazo emlandweni futhi abaqulusi banezingqalabutho eziningi ezingangena emlandweni ngenxa ukuthi sikhulume ngazo sixoxe ngazo nababhali bethu ebaqulusini babhale ngazo. La ebaqulusini nje sinentombazanyana encane yakwa Hadebe uwathandile obhala incwadi and ubhala ngendlela ehlukile ubhala umlando ngawo bonke ondlunkulu kanye namakhosazane azo zonke izizwe kufaka phakathi nesizwe samaZulu. Ngakho ke asikwazi ukuthi njengabaqulusi singaqhakambisi ukubaleka kwamasiko ikakhulukazi ukuba simeme abantu bezinye izizwe nabanye amazwe kuba bazobona lokho esigatsha ngakho njengabaqulusi. Ngakho ke ukuthi nje sizovula imall ngomhla ka30 imall kuzobe ngeyokuqala ethi mayivulwa kuze indlulamithi yamakhosi kuzobe khona isilo uqobo uMisizulu kaZwelithini ezovula imall eyethiwe ngoPrincess Mkabayi. Ngakho asikwazi ukuthi singayiqhatshi njengabaqulusi ukuba siqhakambisa indaba ye-tourism kakhulu. Baba Meya nje ogcina umbuzo wami ukuthi ngoba nje kuyinyanga yabantu besifazane ukuthi mhlambe imessage ongayithumela kubo abantu besifazane kusuka manje nje kuyaphambili. Icace ba siyabacela abantu besifazane ukuba bangayiqhathanisi bayibo uNkulunkulu benze baba nje ngakho siyacela ukuba bakunderstand ukuthi bayigugu ngakho abayithande bona bese beyihlonipha thina bese senza okufanele ukuba sibathande sibahloniphe kodwa okukhulu kakhulu bese sibavikela kodwa nje nabo bebodwa bathandane bavikelane
basebenzisane kahle uma benikwa ithuba lokuba basebenze. Siyabonga. Siyabonga bammeli. Sibonga kakhulu sir.